Ileyo Chat, lapho soqhubeka nezingxoxo zethu noAziwe. Lana ngikhuluma ngodade, umngane ozikhethele ukuphila impilo eqhakazile ezibiza nge-positive influencer. Namuhla siphinde sibe noHombisa onguchwepheshe nomeluleki we-HIV phecelezi HIV Care and Support. Siyawamukela Hombisa. Ngiyabonga kakhulu Nokuthula. Waziwe esiqashini esidlule ukhuluma ngokuthi wathola ukuthi une-HIV ngo-2014 efunda ugrade 7, iminyaka esengozeni kakhulu. Uphinde wasixoxela ngokuthi kwenzeka kanjani ukuthi leli phutha lidaluleke. Akekho owayefuna ukulimaza omunye, kodwa wathola ngephutha. Kwakungeyona ngempela indlela ekwakamele athole ngayo. Hombisa, ngokomkhakha wakho kulokhu, intsha yethu ijwayele ukuthola kanjani isimo sayo se-HIV? Njengoba sizwile ngoAzisiqeshini esidlule, iningi lentsha esengike ngasebenza nayo itheleleka kusukela izalwa, kanti iningi layo intsha lena iye ithole ukwazi ngesimo sabo ngephutha. Aziwe, ngesonto edlule ukhulume ngendlela owazizwa ngayo, udidekile, uthukuthele, unamahloni. Ukuthola izindaba ezinjalo kungase kuhlukumeze kakhulu. Kunjalo, isikhathi esiningi kuba isigameko esibuhlungu, isikhathi esibuhlungu kakhulu. Hombisa, singakwenza kanjani okuhlukile? Uyabona, ziningi izindlela zokulungisa lokho. Umzali kufanele afundiswe kabanzi ukuthi nomndeni uthole isikhathi sokunikwa ulwazi oluphusile. Futhi lokhu kusiza ngolwazi nokuthi abantu bonke baqonde ukubaluleka kokudalula ngendlela umndeni wonke osulungiselele ngayo. Akekho umzali ofuna ukuthelela ingane yakhe ngenhloso. Aziwe, uthini umbono wakho kulokho? Ngempela, akekho umzali ongathelela izingane zakhe ngenhloso. Abazali bethu bayasithanda. Lokho kwenzeka kwaba yinto engaphezulu kwamandla abo noma babengazi ukuthi bane-HIV ngoba nginesiqiniseko sokuthi ukuba babazi ngabe benza imizamo ethile yokuvikela izingane zabo ngoba abazali bayazithanda ingane zabo. Eminyakeni eyadlule lwalungekho usizo lokuvimbela ukudluliswa kwe-HIV enganeni engekazalwa. Abazali baqhubeka nokuya emitholampilo esezindaweni zabo ukuze bakwazi ukufunda ukudalula ukuthi bangadalula kanjani. So ngakho-ke esikushoyo ukuthi kukhona ukunakekela nokwesekwa okukhona futhi akudingeki ukuthi kwenziwe ngesikhathi esisodwa. Bobabili abazali, umnakekeli nomndeni bangabandakanywa ohlelweni lokulungela ukwabelana ngalezi zindaba. Hombisa, kubonakala kunohlangothi oluhle uma usubonile intsha ifunda lokho ngempela efanele. Ungakholwa noma ungakholwa Nokuthula. Sengibonile imindeni iqina futhi ihlangana ekutheni ilashwe ngandawonye. Mina ngizibonele mathupha intsha izibambela mathupha ukuthi izuze impilo yabo kangcono. Uma zingekho izimfihlo ekhaya, kuba nokubambisana okungamandla nokuletha injabulo ekhaya. Aziwe, kukusebenzele kanjani umndeni wakho lokho? Ake ngenze isibonelo ngobudlelwane phakathi kwami nomama wami. Kusukela ngalolo suku buqhubeka buqina. Sasazi ukuthi kufanele sidlule kulokho ndawonye futhi ngangimdinga ngaphezulu kwayo yonke into ngaleso sikhathi. Ngakho-ke isibopho sethu nobudlelwane bethu kwaqina ngenxa yalokho. Iyo Chat ididiyelwe iZoe Life, iSouth African NGO. Uma udinga ulwazi ngamanye ama-projects esiwenzayo, sicela usisendele umyalezo ku info@zoe-life.co.za.